Yabo lento yokuqhasta abafethu iyabheda. Uma sengifakela amehlo iyabheda lento yokuqhasta. Hayi plan qondisile. Vele kuba ngathi zabaleka ngempela yabo uma uqhaska ila ingatholakali. Ila ungayitholi khona ngempela-ke ingane uma uqhaska. Manje kuba ngathi nibuka mina madoda aziphi. Hayi wena ucabanga Wena ucabanga. Ngicabangela lo. Wena Uyaqhaska shuthi uyaqhaska yena. Uyaqhaska. Manje ufuna ukuthini? Hayi ngoba sisola wona bafo yes. Asikusoli yes. Kahle kahle ubani vele intombi yakhona? Bafo aphiwe. Hayi mina yami u-Alonda. Hayi mina ke yami bafethu uzama ke bafethu. Wena Yabona buka mina manje. Ngathi ayikho. Wena no ayikho bafo. Hayi bekhona uMandisa. Oh, hayi besingayazi phela. Umandisa. Mizibandisa nje indaba ligama Qala emqondweni. emqondweni ligama lakho. Lutho. Kwenzakalani indaba indoda yatatazela nje. Ish. Hey. Uya Ngabuya manje futhi. Ngihamba nga. correct. Asaphaki mfethu. Kahle ihleli sixoxa ngisho into engekho. Hayi mfethu phela le ndaba esifika kuyona manje nami nje ngithengile. Sengilambele. Hayi ndoda ithi Hayi. Hayi, hayi. Kodwa macala baby. Eh bafethu. Mina ngihashukile manje. Ngilambile ngisaya ekhaya. Kusasa kusayithuba amaqhubu. Correct. Mana bafo mana basaphaki ekhishini.